Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Abantu bebesebethi siyabafihlela ukuthi kuphunyelelwa ngani. Nayo into ephumelelisa abantu. uMgabe, uMandela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga ngiyakhuleka ngibikele lo MC Polobus uAndile wakaNgcobo. Bafowethu ispecial ekade sikhona sensipho uMgabe noMandela sesiphelile. Lesi special besisibiza ngobani? Besisibiza ngoSaturday special. Siphelile ungezwe umunye umuntu ekutshela. Inombolo yami u079 0453 446 079 0453 446. Ngizodlulisa okukhulu ukubonga kubona bonke abantu abathenga uMgabe noMandela usuku nosuku. Thank you very much and God bless you. Ikakhulukazi laba kade bethatha ispecial sika Saturday special la besithi khona insipho yakwazi ukuyithola ngo300 bese ufaka u200 eceleni wokuposela. Kule game ke nginiphathele indaba ezimnandi. La ekhaya siposa ngo200 insipho i1000 kodwa kuyenza kibe kwispecial njoba kade kwispecial sika 300 shothi umuntu ebefaka only 500 bekuba u200 wokuposa bese kuba u300 wensipho uMgabe noMandela. This game ngithi kunina lesa special behlelela uFebruary ukukhombisa uthando for abantu abagubhisa date uFebruary nokuthi impilo zabo ikwazi ukuqhakaza ijike. Ngizothi ke mina uhlushwa isichitho isilwane uhlushwa ungabi nemali noma izinto zakhe ayihambi kahle awuqasheki emsebenzini awuphatheki kahle ibhizinisi olenzayo aliphakami la ugembula khona izinto zakhe ayithatha thatha uMgabe noMandela. Lensipho izokwazi ukukusiza ukuthi impilo yakho ingaphinde ifane izinto zakho izophakama. Kodwa kule game ngifuna ukukunika for free mahala the only amount engidinga kuwena ileyo yokuposa kuphela. Ngizothatha abantu abawu100 kuphela. Isizathu ngigubha inyanga engafika ngayo emhlabeni inyanga kaMarch. Ngizalwa ngomhla ka18 ngizoyifungela lensipho engizokunika yona njengamanje ukuthi uzoshaya umhla ka18 isikwenzele imanga. The only thing that you have to do for me into ekufanele ungenzele yona ukungithumelela isipho ngomhla ka18 noma esinjani noma esinjani ngiyagcizelela lokho ngoba uzobe usubonile umehluko. The only thing efanele uyenze manje fanele wena uthumele igama lakho ku WhatsApp nesibongo sakho ucela ama banking details ufaka u200 ukuthi uposelwe kuphela. Hleze ngichaza ukuthi uplastic lapha ePep u60 khona omunye ka110. The rest imali esukisele as a balance kulo 200 sisebenzise indlekweni zokudrive abantu abaphekayo yonke leyo nto enjalo. Ingakho ngithi ke the only 200 ozowufaka okuposa. Imali yokuthi uyayithenga insipho ayikho. Ngifuna ukunika kakhulu laba kade baqala ukuthenga insipho yala ekhaya ngiphinde nginike kakhulu nalabo abazobe beqala ngqa 079 0453 446. Njengamanje ngishayele asiposike ngokusheshsha sizoposela wonke umuntu okhokhe ngokusheshsha siposele wonke umuntu okhokhe ekseni isikhathi. Sizoposa ngosuku insuku esizoposa ngazo zintathu umhla ka1 umhla ka2 nomhla ka3 esizobe siposela bonke abantu. Shuthi mawuqeda ukukhipha ama 200 awuzoposelwa njengoba ku February uzozuqala ukuposelwa ngayo lenyanga engikhuluma ngayo umhla ka1 March u2 March no3 March. Emva kwalokho uyayisebenzisa insipho yakho ngendlela okuchazelwe ngayo. Emva kwalokho uletha isipho ngomhla ka18 kuMarch. Asiyona impoqo naso leso sipho kodwa ngiyagaranta ukuthi angikwazi ukukunika insipho yamahhala ifika ikwenzele imanga bese ungangikhumbuli. This game I'm celebrating my birthday from umhla ka1 no2 no3 siyaposa 18 March ngizobe ngiseka ngedwa ngoba ngizobe ngiphiwa yinini izipho. Hlale kuthiwa ke baphi laba abantu abasiza abantu mahala baphi laba abantu abalapha abantu indaba ningabanikeza abantu into bese beyabuya bezobona. Angigqugquzeli ke mina ukuthi abantu abanikwe mahala kodwa ngikwenza ngoba nginezizathu zami ezijabulise mina
njengoba ngikwazile ukunichazela ngokudlula ukuthi through imanga ezenziwa uMgabe noMandela nakhe senginakho nakhe engisizwa abantu ngakho nakhe abangibonge ngakho namanje kunezinto ezizayo kusukela ngawo lo mhla ka1 and 2 and 3 engizobe nginivezela zona ngibongwa abantu abasizwe insipho uMgabe noMandela. Ingakho ke ngithi this game nama ngibuyisele emphakathini especially ngenyanga engafika ngayo emhlabeni ngisiza abantu for free mahala. The only amount oyifakayo wena ufaka imali yokuposa kuphela, only 200 rand. 079 0453 446 079 0453 446. Ngokujwayelekile ibranding yethu bayayazi abantu ukuthi iba green, kodwa ngenxa ukuthi ngizokwenza iloss mangiyokwenza izitika nayo yonke lento ngikhetha ukuthi ibranding yethu ayibe nje yenze ngephepha because ngifuna ukunikeza for free. Into emqoka insipho le ehlala endaweni ethile ngihlezi ngikhuluma ngayo bese ifike yenza imanga empilweni yakho. 0790453446 shaya njengamanje noma bhala ku WhatsApp nami ngicela ungifake kubantu abazoposelwa mahala ngomhla ka1. Siyakuposela ngo200 rand wakho kodwa insipho uyithole for free. Angithi uyakhumbula ukuthi le insipho i1000 rand kodwa sizokunikeza yona for free. Ngamanye amazwi ke ispecial lesi sokugubha inyanga yokuzalwa ya MC Pholobasi. Wonke umuntu othenge manje ungakashaya umhla ka1 uzoposelwa ngomhla ka1 nangomhla ka2 nangomhla ka3. Bese bonke abazothenga kusukela ngomhla ka1, umhla ka2, umhla ka3 bazoze beqala ukuposelwa bona ngomhla ka5 and6 and 7. Emva kwalokho ngizobe sengima ngithi ngilindela ama testimony engizobe ngiwadlalela abantu bukhoma la ngithi nangu ubani uthi insipho isifikile yafika yamenzela u1 no2 no3. Thank you very much and God bless you. Ngiyabonga kakhulu.